futhi angiyeke lokuphuza lizokala kancane abazali abagoqa utshwala phambi kwezingane ya namhlanje sizokhuluma nobubi balokho ya namhlanje sizokhuluma ngodaba olukhulu la sikhuluma khona ngezinto ezithinta ikhaya angiqale ngikuveze kanje kukhona izinto ezisijabulisayo thina njengabazali ehamba kwesinye isikhathi ziwulimaza umndeni ngenxa yokuthi zithi uma sezisijabulisa zigcine zingasakwazanga ukuthi ziwukhulule umndeni ukhululeke wenza izinto ngendlela efanele. Sizokhuluma ngodaba olukhulu-ke la abazali khona betholakala bephuza utshwala phambi kwabantwana babo. Mhlawumbe before size sifike esitheni bephuza utshwala abanye babo basuke besebenzisela abantwana njengamathuluzi okuthenga utshwala. Njengoba sonke sazi ukuthi umthetho South Africa awuvumeli ukuthi umuntu ingane engaphansi kwa-18 itholakale isithenga ophuzo oludakade. Kodwa ngenxa yokuthi abazali ingane zabo bafuna ukuthi zilawulwe yibona noma ngabe umthetho usuyalimala ababenandaba basebenzisa zona ukuthi kube izona eziyothenga. Akukho kubi ukuthenga kodwa inkinga ukuthi umuntu othunywayo akavumelekile ukuthi ayothenga utshwala. Athi uma sefikile lo mntwana esekuthengile utshwala uma sephuza umama aphuzele phambi kwayo ingane igcinise umsebenzi wengane sekuwukuthi iyona esiqubuluma wayo noma ubaba wayo iyomlalisa noma ngabe ke uzothi estobhini isimlinde nebhali yona igcine ingasakhululeke esikoleni ingasakhululeke emphakathini ngenxa yokuthi yona uma ibonakala njalo ithwele umzali wayo iyombeka ngenxa yokuthi umsephuze kwaze kwadlulela. So into efika ibinkinga ukuthi ngalesikhathi uma ingane izovula ifridge iyawafica ama-yogurt ayo isiwajwayele olimini kodwa ngenxa yokuthi la ekhaya asizifundisile ngendlela efanele ukuthi uma sina sesinophuzo oludakayo olingayivumeli ingane ngaphansi kwa-18 years ukuthi iphuze asikwazi futhi ukubeka ama-yogurt engane siwabeke eduze kophuzo lethu. Ingane uma silijwaye ulimi lengane uma selijwayele iyogurt itesta kanjani iye ihlala ihalele nophuzo oludakayo bese ingane iqale ke manje bisitshontsha ngapha igcine nayo isiwele ophuzweni isikhathi singakafiki. Enye izinto ezifike zibe ingozi ukuthi nabo abazali banemthelelo emkhulu ekuthenini ingane zabo zigcine iphuza ngoba uma kuyibirthday yengane athi hayi akaphuza ngoba usuku lakhe lokuzala ibirthday yakhe azi kahle ukuthi izoba nomthelelo omkhulu ongemuhle. Abanye abazali ingane zabo azazi lutho enkulu ngabo zazi uhlobo lophuza abaliphuza kuphela abafuni nje ukubonda nezingane zabo ngenxa ukuthi uma sebephuza bona bayazidela bekhohlwe ukuthi babazali egcinile. Asiyini nokuthi abantu abaphuze but sizothi uma umzali qonda indawo yakho uma ufuna ingane zakho zihloniphe azingahlonipheli ukuthi umzali kuphela azihloniphe nangendlela oziphatha ngayo usekhaya. Kukhona izinto ingane zakhe ezingaqualify ukuzenza ngenxa yobuncane bazozaziyo. Yeka ukuthi lezi ezijabulisa wena bese ufuna ukuziqualifyisa ingane zakho ngoba ufuna kusizakale wena. Asitheni uma sifuna ukuhlonipheka emphakathini sifuna ukuhlonipheka egcikeni sifuna ukuhlonipheka njengabazali sihlonipheke inhlonipho yethu iqale ohambweni lethu sihambe ngendlela esifuna ukuthi ingane zethu zisibone siyizona kusasa. Uma ukuthi umuntu ophuzayo phuza ngendlela ezokwenza ukuthi ingane zakho zazi ukuthi ubaba uyazijabulisa hayi ukuthi ubaba uzidicelela phansi isithunzi. Awukwazi ukuthi ufuna ukuba ubaba oqotho kodwa uthwalwe ingane zakho ofuna zikubone njengomuntu ongcono kusasa. Omunye uma sekuyamhlula ukuphuza umuzwe sethi hayi ningabukeli ke mina nothola abantu enizobukela kubona iphi ingane ezobukela ukhona wena umzali wayo uhlule ukuze asithi uma sizibandakanya nophuzo sizibandakanya ngendlela yokuthi singaphoxi umuntu. Abanye bethu sithi uma sesiphuzile senze sizakhela izitha ingane yakhe isiwumlamuli wakho manje usulwa nabantu emphakathini ingane yakhe isiwumlamuli wakho usuxabana nehlobo nalana unkosikazi wakho lasendhlalenilwa ingane yakho ikhulisa ineenga yokuthi la ekhaya njalo uma ke ubaba waphuza uqhuma isibhakela siyashawa kushawa ushawa uma wami ugcina sewumndeni ungasahlelekile ngenxa ukuthi ubaba uthola ithuba lokuzijabulisa waselimaza injabulo yabanye abantu. Uphuzo utshwala abekela ukuthi akube into yokuxabana. Utshwala ukuthi uma ususebenzile wenza kahle ususekhaya uzijabulisa wena ulale mawuqeda ukuzijabulisa hayi ukuthi ulungiselela ukuthi abanye azathi umuntu ngifuna ukumphuzela uzongizwa kahle ngoba usesebenzisa uphuzo njengento afuna ukuthi atheke ngayo abanye abantu. Ngazina uphuzo manje selivela njengento kanti uyena osebenzisa uphuzo ngendlela engafanele. So into esizoyisho ke siyamala sesivela namhlanje ukuthi
uma kuukuthi umuntu ophuzayo ziqonda izinto ezikujabulisayo nezikuhlazayo ungafuni izinto ezikujabulisayo bese ufuna uoverpower ezikuhlazayo ukuthi uyazi ukuthi vele wena umama wekhaya ingane zakho zigcine seziyabantu abangenasithunzi emphakathini ngenxa yendlela ophuza ngayo wena njengomuntu ophilayo asifundeni ukuzikala masiyabantu siqonde futhi ukuthi asiphuzeli ukuphila but siphuzeli ukujabula ukuphuzela ukuphila uzokuhlula ukuthi uzilawule ngenxa ukuthi uzokwenza izinto eziningi ezizokuhlaza kugcine ngalimalanga ikhaya lomndeni wakho ugcine kulimale nesithunzi sezingane zakho zingasaphumeleli ngisho esikoleni ngenxa ukuthi wena uma ubonakala emama zibonakala emphakathini ubuso bazo sebeveza isithombe sakho ngoba la zibonakala khona zibonakala zithwele wena ukuzimela ngenxa yophuzo oludala so sizokhuthaza lokho kakhulu zothi nje umuntu uma ukuthi umuntu ophuzayo uma uthi awutheshibizayo shibiza kanjalo ngeke izikwazi iziphoxa abantwana bakho ukwenza ukuthi sizokwazi ukuthi siphile impilo engcono sibe South Africa ekhulile nebheke phambili injalo indaba izisho nge-SAB ithi enjoy responsibly izisho ukuthi not for sale to persons under the age of 18 baqedile nemase nenzake nenze ubonga umuntu ayikhandelene isidakwa sakhe asizalayo hayi shit ngazuthi ngikubize ngoba angisho wena ngisho ngikhabe ubutha wangiphinda Yase sengajwayele impela ubize ngoba yema doda Wele sithula kanjani ku Facebook mfethu nomnewenu siyatholakala ezamawela Chesterfield kodwa bafuna ukusithola kahle sizobe sise Port of Stein Civic Center ngesonto mhla ka-30 lapho nje sihlekisa nje khona abantu kwi-Port of Stein comedy show post comedy show wami so besilapho abafuna ukusibona mhla ka-30 bazosithola khona ya kodwa nje ngicela nje ukuyishela amadodana sewese KZN amanye ahlanganele Port of Stein Natal West Coastal amanye Natal West bese Natal Coastal ihlanganele khona la eMowathi ngibafisela ukungibuthela omuhle kakhulu siyabonga nawo sonke wese ngibona ngigqoka ublack ngivunule ngoba makulesine nje sikhuthaza ukuthi uma umuntu wesilisa fanele ubonakale exupporteni ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane ukuhlukumeza abantu besifazane melane nakho umuntu so sikuveza ke ngophawu lokugqoka umnyama siyabonga kakhulu senohlala ngibone nje ngithe black ngoba ukwazi ukuba indoda ekholwayo ukuthi ungabonakala imiphumela yokholo lakhe emphakathini amen abo uyashumayeleke lo ngafana lo muntu lo uyashumayele siyabonga kakhulu 24 minutes after 4 o'clock